Asithathe ithuba sibingelele bathandekayo. Inceke yenkosi ubaba umfundisi ucela siphathele uhlelo namhlanje. Sibingelele ubaba abefundisi bonke. Abashumayeli omama befundisi. Asibingelele omama bethu bonke. National Executive Committee siyanibingelela bafowethu. Sibingelele obaba bethu bonke abakhona. Intombi insizwa zonke ezikhona Sunday school nogogo bethu. Siyanibingelela abathandekayo ngegama lenkosi uJesu. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osipha ithuba namhlanje futhi ukuba sihlangane sibe ndawonye ekumkhonzeni uNkulunkulu. Amen. Ekukhonzeni inkosi siyambonga. Ngiyamthanda uJesu. Wakusiza ukuphila kwami. Uyaqhubeka bazalwane uyangisiza. Ngiyakholwa nje ngingumntwana wenkosi bathandekayo. Amen. Ngifisa ke ukuba siyeke ezwini lenkosi. Siyezwini lenkosi. Siyofunda encwadini yevangeli ngokaMarko. Mark chapter 4. Mark chapter 4. Siyafunda verse 35. Mark verse number 41. Yona ndaba siyakuyifunda leyo. Mark chapter 4 siqala ku-35 size siyoma ku-41 silekelelwa inkosi ngegama likaJesu. Incwadi ngokaMarko. Incwadi ngokaMarko chapter 4 siqala ukufunda ku verse 35. Lifundeka kanje egameni likaJesu. Isihloko sithi ukuthuliswa kwesivunguvungu. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Base bemukisa isixuku bahamba naye. Njengalokhu esemkhunjini kwakukhona neminye imkhumbi ihambisana naye. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Amanza aphoseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi wase uqala ukugcwala. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esikamelweni. Bamvusa bathi kuye, Mfundisi, awunaki nakhu nakuba sibhubha na? Wayesevuka khuza umoya. Wathi kulo ulwandle thula uthi du. Kwanqamuka umoya. Kwaba khona ukuthula okukhulu. Wathi kubo, yini ukuba nesabe kangaka na? Yini ukuba ningabi nakholwa na? Besaba ngokwesaba okukhulu. Bathi omunye komunye, kanti lo ungubani? Lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela. Thandaza kantombi. Baba egameni likaJesu izwi lakho linamandla, izwi lakho liphilileyo. Izwi lakho lingukuphila egameni likaJesu. Khuluma ngezwi lakho emini baba wethu egameni likaJesu. Silalele moya wasezulwini ngegama likaJesu. Amen. Noma beyiswa ekufeni because he left
noma beyiswa Hallelujah. Jesus. Ngifisa sibheke nje lawa amavesi bazalwane bese siyathandaza wehlise kancane mfana wami bese siyathandaza egameni lenkosi angiyoba nesikhathi eside kodwa bengifisa ukuba ngidlulise lo myalezo uthathe futhi njengoba nje unjalo ufundwa ezwini likaNkuluNkulu ngoba ngike ngakhuluma ukuthi iBhayibheli akusilona nje incwadi akuyona nje incwadi yokufundwa nje kuphela alibonga igama lenkosi iBhayibheli akuyona incwadi yasesontweni ngiyangithola abazalwane kodwa iBhayibheli incwadi yasezulwini sanibonani bathandekayo iBhayibheli incwadi yasezulwini haleluya iBhayibheli umlomo kaNkuluNkulu amen ngeshwa ke nasebusuku bengikhuluma nasebusuku kodwa ke ngifisa ukukhuluma namhlanje amen ukuthi leli iBhayibheli oliphethe akuyona incwadi nje yasesontweni akuyona incwadi ephathwa nje makiwa esontweni amen bathandekayo kodwa incwadi yokudliwa amen incwadi leBhayibheli liwukudla kwasemoyeni umuntu engalidli uba nendlala nekhwashu yasemoyeni. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Uba nendlala yasemoyeni uma umuntu engakudla ukudla kokomoya okuyizwi likaNkuluNkulu. Hallelujah. Ngiyangithola bazalwane. Jesus. Mahambi ukanti uthi uyakholwa kanti uphethwa indlala. Hallelujah. Ngoba indlala kubhlungu kulamba. Ayikho into ebhlungu njengokulamba. Jesus. Amen. Hallelujah. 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 Umuntu ongaliyo ngadli bazalwane uyazaca ngoba iBhayibheli liwukudla kokomoya. Umuntu uhlukene kabili. Hallelujah. Enyameni usustainwa ukudla kwemvelo nje. Emoyeni usustainwa hallelujah. Ukudla izwi likaNkuluNkulu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngoba kenzeka abantu bahle kakhulu ngaphandle babe izidudla ngaphakathi babe bancane. Hallelujah. Ngitholile ngithi. Amen. Hallelujah. Amen. Ngifuna ke ukuthi sikuthathe lokhu kudla sikudle. Sikuthathe ngoba ukudla kwangempela. Ukudla nje kwangempela sikuthathe ke sikudle. Ngegama lenkosi. Funda ke sisi. Ngalolo suku sekuhlwile. uJesu ngalolo suku wayekade ehlangene nezixuku. uJesu ngalolo suku waye nezixuku zakhe ayivese evamile nje ukuhlangana nazo. uJesu wayivamile nje kuba nezixuku vele. Kodwa lithi iBhayibheli ke ngalolo suku kwasekuhlwile kade nezixuku emini. Kwasekuhlwile kade nezixuku emini. Lezi ixuku kade ezifundisa ivangeli. Kade ekhuluma ivangeli lakhe kulezi ixuku sekuhluleke manje asiyeni ke and uhamba nabafundi bakhe la ikhuluma khona amen qhubeka ke sithi Wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. wathi kubona senze njani ke bazalwane asiwele siyeni ke ngaphi ke ngaphesheya kusho ukuthi ngamanye amazwi wayengala kolwandle wayekhuluma ngala nezixuku zakhe wayikhuluma nabantu ngala usenesidingo ke manje sokuthi ke no bafundi kasimuveni manje asiweleni ke siye ngaphesheya okay asiweleni siye ke ngaphesheya amen kubeka Base bemukisa isixuku. bamukisa ke isixuku asiphindele emakhaya isixuku Bahamba naye. bahamba lebonke igama lenkosi wazake Njengalokhu
ebesemkhunjini kwakukhona neminye imkhumbi ihambisana nayo. Lithi iBhayibheli ke abafundi bangena kuyena ke emkhunjini, bangena kuye emkhunjini. Amen. Into esixoxelwa yona ke kule ndaba, imkhumbi eyayikhona ekhwebeni kwangesiwona umkhumbi owawunoJesu kuphela, kodwa lithi iBhayibheli eminye yemikhumbi nayo yayinjani, yayikhona futhi nayo leyo mkhumbi yayihamba iya ngaphesheya. Amen bazalwane, nayo leyo mkhumbi yayihamba iya ngaphesheya. Sanibona bazalwane. Haleluya. Haleluya. Azaqhubeka. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Imake lemkhumbi iyahamba yonke iya ngaphesheya, kodwa ke ungazi ukuthi ma isingaphakathi olwandle, sayingaphakathi olwandle. Jesus. Kwase kuvuka isivunguvungu. Ngoba niyayazi le ndaba ngithi bazalwane. Kwase kuvuka isivunguvungu. Savuka isivunguvungu. Asivuka isivunguvungu bengapha, siyabalinda baze babe ngaphakathi olwandle. Haleluya. Bese siyavuka ke isivunguvungu, kusho ukuthi njengoba bephakathi naphakathi, ukuwelela ngaphesheya bakafiki, ngasemuva futhi kukude, sebe ngaphakathi nolwandle, bangaphakathi. All right. Kwase ke kuvuka isivunguvungu. Amen. Into engimangazayo ke labafundi beBhayibheli, ngimangazwa into ezimbili. Ithi lena enye into, imikhumbi mase kungaphakathi sekuvuka isivunguvungu akusaxoxwa ngayo. Uyayibamba ngithi? Mase kungaphakathi isivunguvungu ethi akusaxoxwa ngaso, kodwa xoxwe ngayo makusasuka kwathiwa beyikhona eminye imikhumbi. Alibonge ivangeli. Haleluya. Kodwa mase kungaphakathi sekuvuka isivunguvungu sekukhulunywa ngowodwa. Amen. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ibalulekile lento yokusuka, ukuthi mase sisuka sigibele muphuwa nomkhumbi. Uyayibona bazalwane? Ngoba miningi eminye imikhumbi eyayiya ngaphesheya, kodwa ke sasizwa ngowodwa umkhumbi sekuvuka isivunguvungu phakathi, ukuthi lona asexoxwa ngawo kusho ukuthi ngamanye amazwi yilona noJesu lona. Amen. Jesus. Funda ke sesiqhubeka. Amaza aphonseka phakathi emkhunjini. Amaza amagagasi. Lithi iBhayibheli aphoseka ngaphakathi emkhunjini. Haleluya. Haleluya. Khona isambulo esilapho. Amanzi athi aphoseka emkhunjini ngaphakathi. Majini ukuthi umkhumbi unoJesu, kodwa amanzi angena ngaphakathi la emkhumbini onoJesu. Ibambele ibasi isamqoqa. Lo mkhumbi unoJesu. Amen. La manzi ayamazi uJesu. Haleluya. Haleluya. Iwona la manzi uJesu akhuluma ngawo. Akhuluma izwi wathi sukana abusweni bomhlaba manje, ngoba sengizokwathi enye into manje, hambani niyoba solwandle. La manzi ayamazi uJesu, kodwa la manzi aphoseka phakathi la kukhona yena. Haleluya. Haleluya. La manzi ayamazi uJesu. Ayamazi uJesu, amanzi yiwo lawa akwathi ngelinye ilanga uPetro besemanzini esikepeni, bambona uJesu ehamba phezu kwawo. Sanibonani bazalwane? Bambona uJesu. Lithi iBhayibheli uPetro yena, ngoba haleluya, angithi angithanda ukuthi wayephaphile uPetro, wayindoda ekholwa ngempela, kodwa ukuthi yayibuya ingabazi yayihlupha khona. Kodwa yayinayo. Uyabona uPetro wayenawo forward bafethu ekholweni kwakhe. Ngoba yamkhumbula ngilanga uPetro akwakuyinkonzo uPetro. Afika khuluma into engaka. Ibuye imehlule futhi eseyikhulumile. Athi yabona Jesu,
thina siyofa la ufa khona mfana kithi. Amen. Athi uJesu uyabona wena. Uyayibona. Siyofa la ufa khona. Hallelujah. Kodwa futhi yena futhi loyo Petro loyo owathi ngempela ngimazi lo muntu mina. Hallelujah. Hallelujah. Futhi yena lo Petro lo uma ebona uJesu emanzini ehamba phezulu kwamanzi uJesu ngathi uhamba la ngihamba khona. Amen. Wathi weJesu yisho makuwena yisho phela ngize kuwe. Wathi uJesu wazi lithi iBhayibheli waphuma ngempela yavela waphuma emkhunjini waphuma wavula iminyango emkhumbi waphuma wahamba phezulu kwamanzi engakafiki kuJesu. Amen. Yena futhi wabuya wasusa amehlo kuJesu. Amen. Washona phansi. Amen. Wabuya wamameza wathi Jesu hawu wethu uyangangiyeka pho. Lithi iBhayibheli walula isandla uJesu alibonge igama lenkosi wambaba. Wona lawa amanzi asuJesu ehamba phezulu kwawo emlalela ehambe omile sanibonani bazalwane. Wona la amanzi angena emkhunjini. Isho ukuthini leyo nto ukuthi ekholweni kwethu nansi into enamandla ke shiwo yokuthi noma umkhumbi ungaba noJesu kuyenzeka amanzi angena. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ingakho phela abantu abangakholwa bezobuza bethi kwenzeke kanjani ekholwa kanti abanakanga ngena amanzi emkhunjini. Ingenzeka njani lento kuyena ekholwa kanti kungafaka amanzi akungenanga ulwandle kungena ihlambi. Oh Jesu. Kanti kwangenana emkhunjini kwangena ihlambi angenanga ulwandle. Hey Nkosi yami. Empilweni yethu kukaphaka ihlambi akukaphaka ulwandle. Hey. Hallelujah. Singashumayela abantu abafethu namhlanje. Singashumayela abantwana basekhaya. Singashumayela amaphoyisa amahle namhlanje. Alibonge igama lenkosi ukuthi emkhunjini kungena ihlambi. Hallelujah. Hallelujah. Abasibonayo ngathi ngena ulwandle kanti ngena idlanga. Hey Jesu. Abasibona sehlelwa izinkinga bacabanga ukuthi ngena ulwandle kanti ngena idlanga. Hallelujah. Hallelujah. Yabona ube niyakwazi ukuhlabela. Manje ngilazela iculo leli. Yabo. Hallelujah. Uyanyalaza bafethu. Nihlabelele ngakho. Hallelujah. Hallelujah. Kunomehluko phakathi kwegagasi nolwandle lonke. Ngizwile bazalwane. Empilweni yekholwa liyangena idlambi. Sibe sikhamba kodwa emkhunjini. Alibonge igama lika Jesu. Lingenelani futhi lona idlambi. Lingenela ukuzochecka ukukholwa kwakho. Hallelujah. Lingenelani lona idlambi emkhunjini. Umkhumbi noJesu. Hallelujah. Phela uJesu akasiyena udriver womkhumbi. Udriver womkhumbi wena. Asanibonani phela. Awuyeni webantu. Singashumayela nesontweni phela. Asishumayeleni bazabe sesiyakhe. Siyahamba. Lithi iBhayibheli kwangena idlambi. uJesu la wayekade efundisa abafundi bakhe ngithi wayekade nabafundi bakhe efundisa iqhuba ngithi lithi iBhayibheli wayesengena ke emkhunjini wathi namhlanje ngiyacela bakithi ukuba nginganidrive namhlanje ngicela ngoba ngikhathele ake ngiyohlala ngasesiqamelweni ngasemuva emkhumbini alibonge ivangeli angenze njani namhlanje nakubabukala ake ngiyohlala ngasemuva ke ngilale ke ngidrive yinina namhlanje. Hallelujah.
wawubamba kumkhumbi owubambayo. Lithi iBhayibheli ke savuka ke ivunguvungu. Niyangizwa bazalwane, ngoba akuzona zonke ikhathi la ukukholwa kwakho kuzodrive uJesu. uJesu uzodinga adrivele wena ephakathi kuwe. Alibonga ivangeli, angelinye ilanga akayithulele nje. Akuzona zonke ikhathi la izofundisa khona, la izohuba khona, la izothandaza khona. Yena ngelinye ilanga uzohlala emkhunjini, ahlale ngasemumva, adinga ukudrivelwa ngoba seyifundisile lempilo. Lempilo seyaziwa, lento sesihamba nsuku zonke kuyona. Ake uyithathe nawe ngokukholwa kwakho usuwelisele ngaphesheya. Hallelujah. Oh Jesus. Alright, lethi iBhayibheli kwangena ke idla. Usukayifunda ke lapha mntwana? Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu esinomoya esikhulu umoya, amanzi aphoseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Umkhumbi oqala kwenze njani? Qala kumakho amanzi agcwala. Oqala njalo isivunguvungu esikhulu. Uyayibona? Isivunguvungu esingakanani? Oh. So buyasiyambuleke. Isivunguvungu esingakanani? Empilweni yakho njalo izashiyana ivunguvungu. Hayi niyangizwa njalo. Empilweni yomzalwane ziyashiyana izinto. Ivunguvungu. Hallelujah. Hallelujah. Inhlupheko zesikhashana ayinakulinganiswa nenkazimulo eyakwambulwa kuthina. Alright? Okay. Iy'nkinga kuzona zokusigxishela phansi kodwa ezokusisa phezulu. Uyayibamba ngithi? Lithi iBhayibheli kwafika ke ivunguvungu. Hallelujah. Safika isivunguvungu esinamandla. Amanzi asho ngaphakathi, asho emkhumbini. Hallelujah. Ayifunde kahle ke sisizwe manje. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Amaza aphonseka ngaphakathi emkhunjini. Amaza aphoseka, ngamanye amazwi ngasethi amanzi efika ethi khona kapaka ngaphakathi amaza aqhubeka. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Umkhumbi waqala ukwenza njani ke manje? Ukugcwala kusho ukuthi seyibiza abangaphakathi emkhunjini ukuba amanzi angaphakathi abawakhiphe. Alibonga igama lenkosi. Kusho phela njengoba behlezi kule mkhumbi nje, bahlezi endlini angithi. Sekufanele wonke umuntu ola endlini ngaphakathi abe busy angithi. Sekufanele abe busy phela. Wonke umuntu ongaphakathi athathe into ekhona ngaphakathi. Kukhiwa amanzi alokho ekhishwa ngaphandle. Kukhiwa amanzi akhishwe ngazi. Anibonani bazalwane? Kukhiwa amanzi akhishwe ngaphakathi. Hallelujah. Ukuze umkhumbi ungagcwali ngoba lake wagcwala. Hallelujah. Kuzoba nokumosheka, kuzoba nokuzika. Aqhahlabalele ngamakhosa athi iyazika inqanawe, iyazika inqanawe, iyazika inqanawe. Isizathu abangaphakathi emkhunjini abazange bayinikeze assignment yokukhipha amanzi emkhunjini. Hey! Hallelujah! Osakancane. Ushimela tendeni ngomsombuluko. Hallelujah. Imake bafethu. Asiyeni kanjena ke manje. Emkhunjini amanzi angena acishe ukugcwala. Angibazi babelibele yini njalo. Bengaphakathi emkhombeni. Abawakhipha amanzi. Azacishe ukugcwala nje abawakhiphe. Amen. Alright. Impilo yomzalwane, impilo yekholo iyawakhipha amanzi emkhunjini. Ngibamba ngithi vele. Impilo yomzalwane yenze njani bafethu? Iyawakhipha amanzi emkhunjini. Alibonga ivangeli. Hallelujah. Ngoba njengoba kunezimpi ezingaka neziphepho ezingaka ezikuhlaselana njengomzalwane. Kusemqoka iassignment yakho yokuba ube busy.
yokukhipha amanzi phela mayingena. Alibonge igama lenkosi. Awuningizwile bazalwane, ngoba la wayeka amanzi angene emkhunjini. Haleluya. Akunandaba ukuthi unoJesu. Mawayeka amanzi umkhumbi unayo uJesu. Ningizwile ngithi loyo mkhumbi uzogcina uzika. Ningizwile bazalwane, kumsebenzi hayi kaJesu ukukhipha amanzi emkhunjini. Futhi mbuzo mayisezovuka bizozwa cela. Mayisevuka akavukanga wakhipha amanzi. Wavela emnyango, wakhuza umoya, wathula. Amen. Kusho ngamanye amazwi noma sewuthula umoya kodwa amanzi akhona, ngoba abantu abafuna bakhipha amanzi akuyena uJesu. Abanikazi abantu abahlala emkhunjini. Hallelujah. uJesu wasukuma nje wenze yakhe assignment. Moya thula, wabuyela back futhi esiqamelweni bayoyilalela assignment yakho ukukhipha amanzi. Alibonge igama. Uyabona njengoba ekholweni kwakho sekuzikeka nje, inkinga amanzi awuwakhiphi. Uyabona nje ukholwa kwakho nje manje kudonsa nzima. Umkhumbi wenze njani manje? Uyazika. Sisenkonzweni nje ufile nje, kodwa unomkhumbi wenze njani? Ingxaki yini manje? Amanzi. Angithi kusuka isiphephe ekhaya bese ngekho suka isiphephe. Bonke igama lenkosi. Kodwa amanzi angena emkhunjini. Njengamanje sekunzima ngoba umkhumbi ugcwele amanzi uyantaka. Alibonke ifamily. Umuntu mayikhiphela wakhe amanzi. Angithi iphepho ihlangane nawe lapho olwandla ukhona. Iphepho ihlangane nawe. Yazakhe iphepho akusona ezethu. Wena obonile ukuthi angenile amanzi emkhunjini. Hayi bazalwane. Angithi amanzi angenile. Haleluya. Uwabonile la engene khona. Manje wawusuvutha ungawakhiphela amanzi. Uyazi ukuthi uJesu wabona into ezobahlula yini, ukuthi bakhuza umoya uthule kodwa kusemandleni nabo ukukhipha amanzi. Yebo, awukho right mntanami, mzalwane, awukho right ukuba busy kanje ngokuguqa phansi endlini yamathayisi, uthatha imobo, uthatha indwangu, ukhipha amanzi. Yebo, awukho right. Wenza into right kodwa wenza okugcinwa bazalwane. Ufana nomuntu umpompi uvulekile okhipha amanzi, wena ufuna ukwakhipha amanzi akodwa umpompi uyawadedela. Uyayizwa into engizama ukuyisho manje? Bazalwane, angathi ngayizwa lento engiyishoyo. Kukhona into la ikholweni oqalwa ngayo before ungene emkhunjini, ukuba qala kuvaleka umpompi bese ugolopha amanzi, ngoba la uzogolopha amanzi umpompi ungavalekanga. Sanibonani bazalwane, uzoxoxa indaba eyodwa yokuwa nsuku zonke. Awusanibonani bathandekayo, uzokhuluma ukwehluleka nsuku zonke, kanti uyanga emkhunjini onoJesu, ngoba uJesu uvala umpompi bese ukhipha amanzi. Hey Jesu. Hallelujah. Manje impilo yakho uzosuka ufuna ukusibusisa kanti umpompi awuvaliwe. Uzofuna ukushumayela kanti umpompi awuvaliwe. Uzofuna ukufakaza kanti umpompi awunjani. Kuvala umpompi kuqala bese usula amanzi. Ngizwila ngithi amanzi ayasulwa, umnikazi uyayikhiphela amanzi akhe. Angazi ulinyazwe yini endleleni yakho, asikhipha amanzi okulimala qha. Alibonge igama lenkosi. Ngizwila ngithi asikhipha amanzi ngoba iyasinda nawe, izozika ngempela, iziki noJesu futhi. Alibonge igama lenkosi. uJesu ngqondo uzothi mawusuzika nje ubona ukuthi uyehla avela ijampela ahambe phezulu kwawo amanzi, awushiye umkhumbuzika. uJesu inkosi.
haleluya akanandaba angithi nemveli yamlalela alibonga ivangeli uma wena ungazowakhipha amanzi emkhunjini haleluya amen uzokhonza nenzondo uzokhonza nokungathetheleli uzokhonza nokukhuluma okuningi uzokhonza nemidliso uzokhonza nezinto zakho alibonga igama lika Jesu into ezosuka yenzeke uzothi mawusuzika ajampe yena akushiye wedwa alibonga ivangeli alibonga igama lika Jesu ngamanye amazwi asilwe nansi impilo esifanele siyilwe namhlanje eyokukhipha amanzi angenile emkhunjini usumbona uJesu ngathi akasisi nje inkinga amanzi alibonga ivangeli usumbona uJesu ngathi akanamandla nje inkinga amanzi agcwele emkhunjini alibonga ivangeli so manje sifuna sikhipha amanzi bese siyathandaza asikhipha amanzi uyabona kamanzi aphakathi phezulu kwempilo yakho na uyayazi inkinga nami ngeke utshelwe yimini uyazazi inkinga ingene enhlizweni akasahlezi umoya ongcwele kahle ngoba inkinga ingene enhlizweni alibonga ivangeli angithi inhliziyo la kuhlala khona ukukholwa phela akuhlala ukukholwa sanibonani bazalwane uma uzovumela zonke izinto ingene enhlizweni alibonga ivangeli haleluya haleluya umkhumbi uyenze njani ke manje uyazika haleluya ngoba la usuzika uyayizwela nje awuzotshelwa wophakathi ukuthi umkhumbi wakho uyazika uzwayizwela wena awusanibonani bathandekayo uzwayizwela ukuthi umkhumbi uyazika angithi uyazi lento yethu ukuthi ingozi kanjani lento yethu uyayazi ingozi kanjani Khuzwayo ingozi mfowethu ngoba ayidingi thina sonke iyakwazi nje vele iqhubukele sisodwa futhi iyakwazi ukubambana nawe nje noba yithu nibambane nijikelane phansi nishukuluze nonke niyibambanele nodwa nje alibonga sanibona iyakwazi nje ukuyibambela wena ukwakho ayinayo inkinga ayidingi thina awu amen ayidingi thina namhla ke sewubona ukuthi umkhumbi uyazika uzoqala ngokubona izinto awuyizona ungasezona bese uyayithalalisa kanti wena phela wawungenje ezintweni zenkosi wawukhali kabi ezintweni zenkosi hayi bafethu wawunjani wawukhali kabi haleluya wawunjenge nje ezingelayo ebhenyisa isibhaga uyasazi isibhaga kuzo khona into eyixolo egqulwayo kuthiwa isibhaga igama laso ngoba ngithi akwazi benyanga nje kunento ekuthiwa isibhaga bazalwane ngimchazele nina bantwana benkosi kunento ekuthiwa isibhaga mhlawumbe uMandlalo uyasazi kancane isibhaga siyagxotshwa ke bese ke kufana noma inje ufuna ilume inje mayifuna ulume yiko nje yenziwa njani mafuna ilume inje uhamba uyozingela ufezela entabeni uhamba usingela ufezela bese uyawuqotha ufake ekudleni kwenja leyo nja ke izoluma kwasani ufezela wena uyawazi kodwa Scorpion. Alright asiyeni uyabona ke khona into ekuthiwa isibhaga siyagxotshwa naso into ebhlungu make wayifaka ekhaleni noma wayifaka emlonyeni into ebhlungu kabi bese uyayithatha uyibhemisa inje emakhaleni once wayibhemisa inja izothimula ihuhuluze ngekhanda phansi ithimula ihuhuluze ngekhanda phansi ithi zama ukuyiqhwanda lento la emakhaleni ayiqhwandeki yenzelwani leyo nto yenzelwa ukuthi noma inyamazane seyishone emphumulo kodwa amakhala ayo ayizwi yoshona emphumulo ukuthi ibhema isibhaga lenja alibo uzoyizwa ke mayisigijima ilandela umkhondo inyama ledala ishona lemaswelisela yona kodwa uyayizwa ilokuthi tse nina ngiyakhuleka hlanzene niyayazi leyo ithi tse ilandela umkhondo kodwa inyamazane isidonsa hluthwanela ihamba khona kodwa iyozibambe kamambula iyakhona ngoba ilandela ngomkhondo sesifuna ikholwa ke elibukhali angithi wawubukhali
wawulizwa idimoni lisasuka olwandle uthi khona into ezayo. Haleluya. Kwakunomuntu owekunyakazisa ebusuku lele phakathi kwamabili athi vuka nansi impi yezathandaza. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Wawuthi mawulele ebusuku. Haleluya. Ubona uPS behlabelela enkonzweni usibona isigquma sibheka phezulu uthi sagqumeza kwethu ebusuku bengekho. Haleluya. Manje sewaphupha inkomo ezimnyama. Uyazika awusaphuphi nathi sikhonza nawe. Uzosithela ngehlazo uyazi uthi uvele wafa awufe kahle lo mzalwane wafa njelele kwasekusele efile beganga ngawe bekwenza isilimo abazi ukuthi uze wafela embhedeni nje ebusuku bewujahwa umuntu ekujaha ngomkhonto ngoba mayisekufika uyabona mayisekufika esekufika sekufuna vele ubone thina yabona makhamuka thina alibonga igama lenkosi kodwa washa nganqoba zakhamuka ezakwethu zakhamuka ezakwethu masubona thina nje okwazi zakhamuka ezakwethu. Haleluya. Kube kuNkulunkulu wahlisa ingilosi yakhe. Haleluya. Ingilosi uyoletha mina njengomholi lebandla alibanga ivangeli likaJesu uyoletha abamcele amadoda empi azoma phakathi kwabusuku azothi hayi lo bese siyanqoba manje usojakwa amadimoni azakubambe. Akajahaza kubambe nakhona futhi mayisekubamba usakhumula ukuthi kuthiwa ngoJesu usukhumbula ubaba wakho webaba uyabona umkhumbi wenze njani lana uyazika. Haleluya. Uzomemeza umama wakho wafe ngakholwa ubaba wakho wafe ngakholwa uzomemeza yena akanamandla wanqotshwa ukufa nayo into enamandla ukuvusa uJesu esiqamelweni nasemumva uthi ngegama likaJesu. Awusanibonani bazalwane sayidinga amakhala kamoya ke manje leyo nto sayidinga amakhala kamoya ayizwa impi. Oh madoda bazalwane thina singamadoda empi thina singabantu bempi. Oh kodwa bafethu ade khona umzali efakaza la ethi lo ngamukela uJesu angaze ngibe nakuthula. Awu amen. Ubaba Madlala efika izolo ufika nevesi ubaba Madlala uzongibuza mangifika nje endlini sabona baba Madlala njani uthi ubaba Madlala hey be ubungangiqiba ngithi ungasho sinto into esifihlile ngithi phela obuza kumka mina ngitshelwa indaba ubaba uMadlala ufika nevesi lithi ivesi angiselanga ukuba abantu angiselanga emhlabeni ukuba abantu babe nokuthula. Amen. Uyabona lo verse le ngizele kuzohlukanisa ubaba umamezala no ngizohlukanisa indodana noyise. Amen. Emhlabeni ngilethe inkemba manje uMadlala udidekile ke manje kulethe inkosi yokuthula kodwa futhi liphethe nenkemba izosenze njani didekile ke manje sengifika kuyachaza mina ngithi angisho ngicazanga futhi Madlala ngisho ngolutho ngithe qhubeka nevesi la iphendula yonke indaba ivesi la iqeda ivesi ukuthi le nkemba akhuluma ngayo ikhuluma ngani lento ukhuluma ngani alibonge ivangeli ngoba uJesu akalethanga ukuthula emhlabeni once one noJesu akukho ukuthula nje
uyabona ke mawufuna ukujoyina enokuthula hamba kuSathane. Alibonge igama lika Jesu. Mawuthatha le yami mntana sekhaya, uthatha into uthatha iqandu ziyaveva. Ungena iqandwini ezivevayo. Kuyaliwa la, kusempini la. Akufunakala amavaka la, akufunakala abantu abazohlala la. Kuyaliwa la. Wayithatha nje kujika abangani bathi sengcono. Uthi uyayithatha kujika umndeni uthi ha nango ke sebulala umuzi. Uthi uyayithatha kujika unkosikazi mayingakholwa. Ithi inkosikazi yayithatha kujika awu amen bazalwane. Awu haleluya. Ngike ngafika ngapha ke kwelinye izwe la ngapha empolweni. Ngiduleke omunye umzalwane ngapha empolweni. Haleluya. Uthandaza nonqo uyafika lo mzalwane. Uthi inkinga yami nje uJesu. La ikhanje zashintsha izinto mhla ngimukela ivangeli lika Jesu. Njengamanje ayikho into engimazi ukuthi ngilalelwe la ekhaya, baba la ekhaya uyakade nje uthathe unemali ubaba la ekhaya. Njengamanje yena uyasondla yena, kodwa ayikho into ayikhuluma nami. Manje fakhulume nami, sikhuluma noJesu. Angithi wena wathatha uJesu wangiyeka mina ngihamba ngedwa. Uthatha imali ke manje uyocela enye intombi. Uyocela intombi. Amen. Wayezongilalela. Angithi wena ungilaleli. Angikulaleli ngani baba. Ngoba ngize ngiguqe phansi nginikeza ukudla, ngikwenzela yonke into. Angithi wena uthatha uJesu. Sengiyolobola ozongizwa. Hallelujah. Ufika umndeni uzomluleka. Yeka lento kaJesu. Usengasakanwe. Yilento yena noJesu ngaka kanti ukwenzela ntoni? Yena udweba umugqobovu phansi uthi nokudla nomusi noma ini noma ngenzakalani kodwa soze ngamyeka uJesu. Hallelujah. Walethela amajani akamtsheli. Walethela amajani. Fika amajani. Basuka osisi bakhe bathi bazomtshela. Angaba kamtshelile. Emakoti kulethwa amajani ngomhlakabani. Asazi noma siye, kukhanyiswa amajani. Asazi noma siye noma singayi. Wathi bantakwethu sisizeni. Akangitshelanga ngithi nina ke hambani yosupport ubhuti wenu. Hamba nje ngenkululeko, anginankinga nencane nje. Ngiyeke nikulomuzi angakhela wona, ngibhedle naye uJesu wami. Ngihlale naye. Awamina hamba amatshali phu. Wasala kwakhe engatshelwanga. Sinyangizwa bazalwane. Wawuthatha uJesu, awuthathanga into yokudlala. Mntana sekhaya, noma ungaba semanzini abilayo, Jesu inkosi. Noma kusesikhukhuleni esikhukhulayo, iBhayibheli lingitshelile, lathi uyoba namandla nje. Asibonge bazalwane. Oh haleluya. Ngaba yamazwi indaba kaJesu kuyona imfekethe kanti yokudlala. Ulahlo uzulahla nomndeni. Umusa wakhe nje kuphela mawuthandaza kamnandi. Uthi uNkulunkulu beka ifavor yakho phezulu. Bese uyahamba. Bakufakazela abanye la. Alibonga ivangeli. Okwasekuthiwa ayisiyagana. Amen. Siyagana siyayeka le nto ngoba uphethe Jesu sesiyagana. Haleluya. Kodwa umusa kaNkulunkulu kwathandazwa. Yavele yayishabalalela leyo ndaba. Alibonga ivangeli ngoba kaJesu into bafethu inamandla. Niyangithola abathandekayo. Bayangizwa abantu benkosi. Niyangizwa abazalwane. Hawu amen. Into ngangisiza ngayo nje mfethu. Ake sincenge kancane ukukha amanzi. Asengenile emkepe bafethu. Asemkhunjini asikhipheni amanzi bafethu. Amanzi lawa enza usindane. Ungazizwa izinto zasezulwini.
fast. Alibonge igama lenkosi. Ungayiboni into zasezulwini fast. Alibonge ivangeli. Alibonge haleluya. Ebusuku bengifundisa abazalwane ngithi ayikho into engama phambi kwakho unoJesu, unobudlelwano obuhle nomoya ongcwele, unobudlelwano obuhle nenkosi. Ayikho nje into engama phambi kwakho. Ayikho nje. Fundisa abazalwane ebusuku babukhuzwa ayikho nje into engama phambi kwakho. Ukuthi nje wena kufanele ube ne-understanding. Alibonge ivangeli yokuthi intaba nqokuleka phose kolwandle nanoma yiphi intaba. Alibonge ivangeli enyukayo ayikho. Bawuthe nje ngegama likaJesu yadilika. Qeda ke ntabazane yami awuqeda mani yami. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni. Bamvusa bathi kuye, "Mfundisi, awunaki nakuba sibhubha na?" Angithandi ke leli kaNonkululeko leli. Leli kaNonkululeko liyadelela ke lema selifikwa la. Leli. Leli funda idala ngithi. Leli. Hayi alikhuluma kabi. Yazi uthini lelo mafuni? Lithi uJesu wabhudla ubuthongo nje silele. Sifa. Lelo alisho njalo. Funda lelo lakho. Fundisi. Wayesethi kubo Mina ngifunda la ithi nje khona wena mfundisi awunake sifana funa leyo nto. uJesu Wayilele esiqamelweni ngasemumva. wayesemumva uJesu uJesu wayengasemuva esikepeni, walithi esikepeni, alisho emkhombeni, lithi esikepeni. Ingakho ke ngithe umakene akangalifundi leli, wafundele. Ngoba leli lithi mfundisi wabhudla ubuthongo. Yabo sifana. Funda makele liyeke ngalifundile. Bathi kuye, "Mfundisi, awunaki Mfundisi awunaki nakuba sibhubha na?" nakuba sibhubha na. Kubeka wayesevuka. Wakhuza umoya wathi kulo ulwandle, Wakhuza umoya wathi kulo ulwandle. "Thula," uthi du. Angithi ulwandle liyamasi. Jesu. Wayesethi nina lulwandle. Bafethu kodwa. Haleluya. Ungazi ukuthi konke efundisa umoya engcoleke la. Manje ininganyana siyeke. Efundisa umoya engcole ukuthi ungageneralize mawukhuluma nento ekuhluphayo. Ungizwile ngithi? Mawugwazwa isibhobo wothi sibhobo egameni likaJesu. Ungizwile ngithi? Amen. Haleluya. Mawunento ekuhluphayo demon noma iliya elani liqonde ngqo. Uthi wena demon ethile ngegama likaJesu. uJesu akazange athi hey moya thulani. uJesu waya kwisisusa sento wathi lulwandle thulani nithi umoya wasuwenze njani kwangathula ulwandle kwathula umoya. Amen. Amen. Ngoba ulwandle alenzanga lutho kahle hle ulwandle alenzanga lutho kodwa into eyayiphupusha amagagasi kwakuumoya. Kodwa uJesu akakhuzanga umoya kodwa wakhuza ulwandle. Yini lento esho lapho wakhuza ulwandle? Yini phela ulwandle yilona laselingena kwangangena umoya emkhunjini kwakungena amanzi. Kwangangithi yini ayishupha umkhumbi yamanzi. uJesu wakhuza ulwandle lathula lona lathi du ngamanye amazwi umoya awangaba sanamandla okuzabalaza emagagasini. Ngoba ulwandle lavele lasika phansi umoya wahamba phezulu washona wadlula. Kanti phela into eyayivimba umoya uze amagagasi ayevimba umoya ukuze umoya ungene emkhunjini. Ngamanye amazwi uJesu ma esekhuza wakhuza ulwandle ngoba lamlalela. Haleluya. Lavele lathi lona lalala phansi lathi cwaka umoya wadlula wahamba. Haleluya. Ngamanye ngifuna ukuthi njalo ngizothi mina qonda ngqo
entweni esusa inkinga. Qonda ngqo entweni esusa inkinga. Ngizwila ngithi qonda ngqo entweni enjani bazalwane esusa inkinga. Ngoba ke uma uzoyithulela alibonga ivangeli uzoyithulela. Haleluya. Asithandaze qedwe kangane. Wanqamuka umoya kwaba khona ukuthula okukhulu. Kwaba khona ukuthula okukhulu. Wathi kubo yini ukuba nesabe kangaka na? Yini indaba nibe nisabe kangaka? Yini ukuba ningabi nakholwa na? Imake asiqede phela manje. Yini nibe nokusaba okungaka? Yini nibe nokusaba okungaka? Yini ningawathemba amandla kaNkulunkulu kangaka? Yini bese niba novalo olungaka? Beningasakhumbuli ukuthi konje mina ngihamba nani ngikhona. Bewungasa haleluya. Angathi umuntu ekhungethwe inkinga ukavela miyeke uJesu ekhona athile nayo inkinga zakhe. Lezo inkinga angayinqobi ngoba udila nazo yena. Uyeke uJesu wakhe ekho. Sanibonani bazalwane. Lithi iBhayibheli manje kuyona eyeThimpi. Lithi iBhayibheli manje kuyona eyeThimpi PS. Engasimakade. Angithi impaki yona yethu. Manje mawuzodila nempi. Kanti utheni usimakade? Uthana nothula. Usakwazi ukuthula nje kodwa mfethu, usathula nje manje uhlaka. Usakwazi ukuthula. Kusathuleka nje mfana kithi kodwa. Uthe uJesu anothula ngithi. Manje usathula nje kodwa, usathula nje. Usathule. Angithi noma ubona ukuthi lo muntu lento ayikhulumayo izodinga ngimphendule kabi. Angivele ngimfake ku voicemail. Ngiyithulele. Ngoba angayikhuluma. Uzofuna ukuya ayibiyele le nkulumo yakhe. Ibise yandisa ukuxabana. Ngithi iBhayibheli mafunda kwincwadi kaSolomon. Lithi lapha amazwi emaningi khona kuyeke ukuxabana. Angithi ke impilo yakholwa idinga ingabi namazwi amaningi. Uthula ngathi awuzwanga ngathi uzwile. Ukuthi inkinga ngesathi usathi uyihlela impendulo. Impendulo ifuna ukuphuma kabi. Manje mayiphuma kabi yalimaza la iyakhona. Kuzoba nomsindo mayiyakhona. Alibonga ivangeli. Ngcono njengoba ungumzalwane vele uyigwinye lento noma ibe buhlungu igcine kuwena kuphela. Ayingabi buhlungu. Ningizwile na. Khona abantu abangakwazi ukugcina inhlungu ekubona. Abafuna ukuyikhuluma. Kunabantu abangayigwinyi into. Sanibonani bazalwane. Phela leli ivangeli lithi siyohamba emlilweni umlilo ungasishisi. Umlilo hayi ukuthi awuyoba khona. Sidinga sihambe ku ungasishisi. Manje ikholo liphendula yonke into. Ikholo likhuluma yonke into. Kanti ikholo liyathula nje. Uzibuzwile. Uyikhulume bese iyadlula. Amen. Adazi ungayikhuluma. Mina into engisiza ngayo uNkulunkulu ukuthi ngayikhuluma nje ngizokhuluma kusasa. Kusasa futhi ukuthi ayi ngayikhuluma kusasa. Iye iphele. Uyayizwa lethu ngizamukisha. Uyayizwa ngizamukisha. Uthi ngizokhuluma kusasa. Kusasa ngayikhuluma. Uthi ngizokhuluma kusasa futhi. Bese iya iphela. Amen. Manje mawunezinto engapheli. Uzoba umzala kanjani unento engapheli? Haleluya. Uzoyisebenza kanjani moya engcwele obusuyisebenzile? Uzoyisebenza ngiphinde phela. Uzoyisebenza kanjani moya engcwele obusuyisebenzile? Futhi ngesikhathi uyisebenza usolakeni. Manje umoya engcwele uzoyiqeda kanjani ingaphindi ibe khona lento. Ngoba la isetshenzwa wena izobuyivuka kusasa. Kodwa la isetshenzwa umoya ongcwele uyophinda ngiphinde. Phela umoya engcwele mayisetshenzwa yena indaba iphinde ivuke. Esetshenzwa wena izophinda ivuke.
bazalwane bami ukhipha amanzi emkhunjini siyathandaza. Khipha amanzi. Akwahleni bazalwane. Hayi bafethu kodwa mina nimele ngikhathaza. Amanzi enziwa kanjani bazalwane? Asithandaza makaye kunento mfethu ethi uNkulunkulu usuku olulodwa luyiminyaka eminjani thindana yebo usuku olulodwa luyiminyaka eminjani bazalwane usuku olunjani kusho uma uneqhubu namhlanje uneqhubu eminyakeni emingaki mayethi uNkulunkulu ngashoni la uthi ukuthele ngizwila ngithi bazalwane asifundiseni ukukhipha amanzi emkhunjini. Ingakho uJesu ebalithethisa ethi hawu nithukeleni kangaka yini ningakholwa kangaka ningatatazela kanje ngikhona. Inkinga yethu sifuna ukuzenzela izinto singamtshelile yena, sifuna ukuyikhulumela singamtshelanga yena. Yona yonke inkinga onayo njengamanje ake kube uthi Jesu okuwena ngoba uJesu ngiyazi mina ukuwena ngaphakathi. Inkinga nje uhlula ukukhipha amanzi. uJesu uyamkholwa kodwa inkinga amanzi awakhipheki. Yonke into iyayingenela ifaka umoya, iyayingenela ifaka umoya, iyayingenela iyangena uyagcwala manje. Uyagcwala manje. Singathandaza bafowethu, singathandaza. Leli verse alifundelwa nje ukuba mnandi esontweni, kodwa lifundelwa ukuthi lithathe lifake enhlizweni. Khipha lamanzi aphakathi kuwe, khipha nje lo msindo ophakathi. Uyazi nje ukuthi kugcwele umsindo, umsindo nje kugcwele umsindo nje. Mhlambe nento engiyishumayelayo ayingeni kahle ngoba umsindo ugcwele. Kuyantanta nje phakathi emkhunjini, kuyantanta nje. Uzikuphatha kabi, kunalezi zinto eziwayizwile, kunalezi zinto ezishiwa ngabantu, kunalezi zinto ezibona ingalungi, kunalezi zinto ezenzeka kanje, kunalokho kwenzeka kanje, kugcwele emkhunjini, kuyanyinyitheka. Ingakho umkhumbi ubheke ezantsi. Sesiyathandaza, singavala amehlo sithandaza. Umkhumbi ubheke ezantsi uyacwila, ucwila unoJesu. Memeza njengoPetro, Jesu ngaze ngafa. uJesu walula isandla wambamba. Sengifuna abantu abazwa bethi bayacwila. Ngifuna la muntu othi ngiyacwila. Jesu ngiyaze ngafa. Lula isandla. uJesu akusindise. Lula isandla. uJesu akusindise. Ngifuna nje umuntu othi ngiyacwila. Lolu isandla. uJesu akusindise. Yini ube nokukholwa okuncane kangaka? Yini ube nokusaba okungaka? Ngibe budedengu Nkosi, kangawakhipha amanzi ngisemkhunjini azayicwilisa impilo yami. Cela ulule isandla sakho uma ubona ukuthi nansi impilo iyacwila. Umkhumbi sekusele kancane usithele ngamafleki awo ushone phansi. uJesu sekukancane avela agxuma phuma ahambe phezulu kolwandle. Cela uphakamise isandla mawuzwa ukuthi umkhumbi uyacwila. Ngiyathandaza nawe namhlanje egameni leNkosi. Wena ozwa nje umkhumbi ucwila, cela nje ulule isandla egameni leNkosi. uJesu wehla wayobamba isandla sikaPetro. Ngicela ukuzobamba isandla sakho mntana sekhaya. Ngicela nje uvela ugijime nawe nje ngizobamba isandla. Ngicela nje wena uphambi isandla sakho ngizokubeka isandla. Uphakama umkhumbi, uphakama umkhumbi. Abakubona ucwila
namhlanje uyaphakama umkhumbi ngoba amanzi ayakhishwa emkhunjini. Phakama ngithandaze nawe, amandla ayabuya ngoba umkhumbi ukhishwa amanzi manje. uJesu uyavuka ngasemumva, uyavuka. Cela ibandla lenkosi lime ngenyawo sithandaze. Ilamanaka sinamonana nama. Mkhombo uyacwila, mkhombo uyacwila, umkhombo uyacwila. Cela nehle befundise, nehle befundise. Mkhombo uyacwila, mkhombo uyacwila. Ngiyacela bazalwane sithandaze lo mthandazo egameni lika Jesu. Asithi inkosi uJesu, asithi inkosi uJesu. Ngiyabonga namhlanje ngiza kuwe nezono zami zonke. Ngingumuntu ngehlulekile endleleni, ngingumuntu ngehlulekile endleleni. Ngithethelele zonke izono zami, ngithethelele zonke izono zami. Ngiza kuwe nezono zami zonke. Ngizothi ngithethelele, ngithethelele umusa wakho awube phezu kwami egameni lika Jesu. Yesu kuguqa Osekuwe Nkosi, kuguqa phansi evuma izono zakho. nekhala lakho Jesu Egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. Jesus. Egameni lika Jesu. Jesus. Jesus. Egameni lika Jesu. Jesus. Egameni lika Jesu. Jesus. Baba egameni lika Jesu. Jesus. Egameni lika Jesu. Siyabonga babusa kuwe. Keep amanzi emkhunjini. Keep amanzi emkhunjini. Keep amanzi emkhunjini. Ngegama lika Jesu. Egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. Jesus. Kudusa ubukhosi Asiyene ehlweni senkosi bazalwane, egameni lenkosi asiyene ehlweni senkosi, asiyehlweni senkosi. Thank you Jesus. Singahlabela inkonzo bese icolo lesihle bazalwane sihlabisa. lakho Jesu ngegama lakho Jesu kuguqa phansi